Order Mzansi, igama lami u-X Mzansi. Yabona mina ayikho into engijabulisayo njengokubona omunye umuntu athi X ngiyabonga wena ne-team yakho ningisizile. So nathi singasho kanjalo kuwe uma kungukuthi wona uyakwazi ukuthi usibhalele usithinde la ku-X Repo provided amaphepha aphelele thina isipani sethu ukwa-analyze siwa-research bese sikunika ama-results ngoba that's the only thing esikwazi ukuyenza la ku-X Repo ukugaya ama-results asigeji asikhekhelezi unqo siphathama ukushaya isipani asambe nisobona ukuthi manje siyava sosiza abantu simsiza kanjani mara definitely sure mawaphelela khetha ukulethanda lezi ngizoyithoma and ngizoyifethi asimgayini chance. Mr. X. Oh, Tia. Hola. What's that? Shapona. Neshapo, man. Yeah, igama lami Mr. X. Thamsanqa. Ngidona usmayilile bwana. Yeah, it's a good day. Ngize ngafika. Ubani igama? Thamsanqa. Sibongo? Chief. Chief. Chief, yes. Ngakusiza kanjani Chief? So 2024 bengithenga imoto from someone, right? And then wanginikeza imoto leyo. And then uyangisokolisa ngokunikeza amaphepha. And then we kept on having our back and forth ukuthi amaphepha uzokunikeza nini until I got kwafika amaphoyisa endlini. They were looking for a stolen car, yes. A stolen car. And then abazange bayithatha ke bayishiya and then okay, why baza kuwe? Ayithi imoto bekimi. Uyawanginikeza imoto angithi bengicela ukumbhadala. So akazange nginikeze amaphepha emoto. Okay. Yes. Then amaphoyisa afika just looking for a stolen car. And then after that 2 weeks later he sent me a text ati ngibuyise imoto ozong give me my money back. But since then then ngahambisa imoto and since then he's been giving me my back and forth. It was 50,000 for the car and then wathi ngimnikeze 1.5 for ukuthi amaphepha emoto. So since 51,000 ukunike imali akakuniki next. Reason being awubambe ayeka level bambe ayeka tuzonginika and the next thing we change story akatholakali ngambile namaphoyisa somserve a letter of demand la ngalanda khona umuntu wathi abamazi. So yeah, so manje wena sizomthola lapho umuntu I don't know, but I think la ngilanda khona umuntu uhlala khona, but just that maybe uthi ngifike namaphoyisa bathi abamazi, but I think uhlala khona lapho. Angikhomba amaphepha uthi ngibathele So ngizobona imoto lesikhuluma ngayo boki Jaguar XF. iJaguar. Yes, a letter of demand but azange So decide to X uzameni umunye umzamo futhi ngihambile ngaye emaphoyiseni amaphoyisa ngitshela firstly I wanted to vuli case against him, then amaphoyisa ngitshela ukuthi kumele ngivuli case, I should rather go to a court. Then that's when I went to the court. So wena ugaya umuntu inyuku akagaya amaphepha ugaya ikari. Yes. Manje wena wayumtrust ukuthi inyuku uzokugaya. It's manje ngibone the situation ukuthi stolen car and I'm like I don't want to get myself involved in all this whole thing. Ukuthi wena umtrusta kanjani lo muntu? I was referred by a friend of mine uthengisa imoto yena vele. So mali imseva uthe asimtholanga ngithi bathi akahlali khona. So since lapho Since alright something akuna flow out yami bese ngithathe amaphepha ngiverify ukuthini. okay, Shapho mthana. no ngiyabonga. Sure. Thank you. Yeah? Lo esimfunayo bani? Ntokozo. Untokozo uphi madoda? Untokozo khaya. Okay. Ngimana uphi untokozo wena? Angimazi ngifuna isebenzisana Ngithi naye. uphi untokozo wena? Angimazi untokozo, ngimazi noma ungathi ngingabuza abantu bazokuchazela imazi ngihambela ama-crashes. Angandaba namakritis wakho mina. Welcome back to the channel, family, and today's story is one that a lot of car buyers out there are going to relate to on a deeply frustrating level, because it touches on one of the oldest tricks in the book when it comes to second-hand vehicle sales. The classic, "it worked when it left my hands" defense that so many dishonest dealers hide behind the moment something goes wrong. So here's what happened. A man purchases a Jaguar for 50,000 Rand, and at the point of purchase, everything seems fine. The car is drivable, the deal goes through, and he takes it home. But once he arrives home, the car refuses to start. Now, let's think about the timeline here for a second, because this is important. We're not talking about weeks later.
We're not talking about months of regular use before a mechanical issue naturally develops. We're talking about Ngifuna intokozo, uphi intokozo? Athi ngimfonele. Yebo futhi. Angazi ukuthi siyenze kanjani, alikho around eGoli lini. Likhona eGoli. Okay, so angazi ukuthi ngoba la abantu bayifuna oku serious ngingaza nabo lapho ngoba ne private. Yebo. Iveni sebeqedile le eyimerun iDouble cab iKZ angithi. Yebo. Ipheli eThailand. Ya nami uyafona. Ukuphi location yakhe? Yebo. Ya ngithi iveni sebeqedile and then ke le eyimerun iKZ angithi iyoyisende kimi ukuthi ngibonane nabo. So yiye ngitshoyo ukuthi yikho ngishoyo ukuthi sebeqedile imali sebenjani sebebhadele lo mnikazi wemoto le KZ eyimeruni sekathethe imali yakhe. Yikho ngifuna ukuza ukuthi yenze njani ngale iPolo for ukuthi sibonane nawo ngoba mina ngoba inkinga yakho lanto yazothi angikwanisa ukuhamba ngazi ukuthi ngiyenze njani or ngingunikeze ama phone number kaSambodo wakhona ubhuti. Yeah. Ayangazi ngoba bathi bayifuna ukuserious le moto ngoba bafuna ukusebenza ngayo, so yikho into linisendele ilocation sibone ukuthi senze kanjani ngize nabo lapho le client ngize nayo manje client or ngize kusasa ekuseni ne client. Yeah. Injani? Yeah. Alright, awuthi ndisendele ilocation mina lapha engikhona. Awuthe. Awusondele esipolisane ngale ndoda. Please. Osanga. How's the out? Yeah, madam. Oh, 50,000, 51,500 ngephone. Oh, you've been boldly well kitchen so ungisalimela. It's been 2 years. Ngifuna imali yami. Yeah. Ngifuna imali yami Ntokozo. Ngifuna imali yami manje. Hayi bye. Ipadline. Usukuthini manje? Ipadline angalaseni ukuthi but ngikunika 50,000. Wanginikeza ijago. Wasuyifuna back. Ngayibusela ijago yakhe Ne mara usukuthini makathi ibhadi? Angazi ukuthi ukhulumani. Ngifuna imali yami Ntokozo. Ngifuna imali yami today. 2 years zonke ngigijimisana nawe. 2 years zonke. Manje wena bafuma senze ibusiness nawe. Ibusiness yanu uyangikini. Every day ungangikhomba. Ngikunike imoto yami iphila, iphi imoto yami ephilayo? Imoto yakhe ephilayo, imoto yakhe ephilayo ukhuluma ngeNtokozo. Imoto yami wayithatha imini. Awuthathanga imoto yakho back. Wayithatha imini. Awuzange ufune imoto yakho back because noma ngibonga sina imoto yakho le. Hayi mina yikho. Wangifikisela ngamaphoyisa endlini bafuna leya moto. Amaphoyisa. Ngakutshela Ntokozo kufikile amaphoyisa bathi bafuna istoleni khaya ngakutshela. Yebo. Ngifuna imali yami Ntokozo right now. Ayikho lento oyikhulumayo. Ngifuna imali yami. Ayikho lento oyikhulumayo. Ngifuna imali yami. Lalela ke wena futhi. Ngineze imali yami ngifuna. Mama ukuthi imali ayikho ke zonkosa ukuthi mina ngiyithatha ke lena njengamanje ubungibona vele ngiready. Hayi yenza noma yini ba. Yenza ngendlela yakho. Lo mjida lo uthatha imoto yami ihamba. Nginikeze imali yami. Ngithuba semusa. Mana baba, Thabo wena uthatha imoto yami ihamba, right? Asigamana masuthambo. No Thabo. almost immediate failure, right after the sale was completed. That timing alone should raise serious suspicion, because vehicles, especially ones that were reportedly running fine just before the sale, don't typically develop catastrophic starting failures within such a short window unless there was already an underlying issue that either wasn't disclosed or was masked just long enough to get through the sale. So naturally, the man calls the seller, expecting some accountability, expecting maybe an apology, or at the very least a conversation about resolving the issue.
But instead, he's met with one of the most classic deflection tactics we see time and time again in this line of work. The seller insists the car was moving when it left his possession and declares that whatever happens after that point is simply not his problem anymore. Whatever mina ngidila ngabantu abanye. Ungathi whatever Wena ngoba nami ngiyakuhlonipha ngithi. Hloniphe Mana webaba wena uthatha imoto yami ihamba ngithi. Liphi iphepha lemoto? Zonke izinto zemoto. Uye wanginikeza iphepha lemoto na? Iphi imoto manje? Uye wanginikeza iphepha lemoto? Ifile lo uthatha imoto yami ifile asambenisene emotweni. Asambenisene la imoto ekhona khona. Bese ungitshele uye wanginikeza iphepha lemoto ngokunikeza imoto na? Bese ungitshele wena bafu ukuthi if umuntu ethatha imoto kuwena ihamba icala yini lelo. Lokho amaphoyisa thatha number plate uhambe uyocheck. Angisebenzisa imoto. Mina ngudayisela imoto ihamba. Angisebenzisa imoto yakho. No bafu ku right ungayi-check the check Right ke manje ke imoto ingakuwe imali engakuwe uthi yena ukuphi yena unani? Yeah. Imoto ingakuwe imali yakhe ingakuwe uthi yena unani ukuphi? Asirichanga ke but conclusion lapho ukuthi senza kanjani. Athi kubulisa Okwamanje, every yabo? day Awavule lapho athini lapho? Ngize ngathi kuye akakunikeze enye imoto ngizoyitop up. Ngathini bafo Walibele ungibambisa. ngakutshela ngathi Udomo. imoto ikhona enye ngithi ngizomnika yona Iphi? ngathi bafo nayi imoto ifile siyayilungisa Iphi? mana bafo Indaba yani le indaba yani le bafo kufuna ngenze njani in 2 years ngiclinic ngifuna u50,000 rand wami ngiphume kuwo Kuphela nje. hayi awu bafo ngeke ngikunika u50,000 imoto yami uyithatha ihamba ngeke bafo hayi leyo nto ngeke iziyenze ke bafo Uzomnika malini? bafo leyo nto ngeke iziyenze uzokunika mali mina ngiyakutshela bafo ngeke iziyenze phendula umbuzo yabo leyo angizukuyikhuluma phambi kwamakhamera kanje nginike imali yami yabo hayi webafo uyithathe imoto yakho enza ngendlela bafo Ifeli imoto akunike yona. Man. Basoyilanda imoto wena ibifeli. akayilanda ngihambisile mina imoto mina lo mjini uyithathe kimi ihamba ne ngathi bafo nayo imoto iyahamba ngingahambi ngayo distance ekhala amathaphethi fanele ukuthi uyolungisa amathaphethi no-alternate ngingahambi distance ngayo washo njalo ngakutshela Asinike ngudayisela chance, bafo amina ucabanga ukuthi bafo mangingunika ijakwa ngo-50,000 expecte in that is not the point that is ngutshela not the point okay webaba imali yami bafo because usuwodecide ukwenza kanje akunankinga mfowethu ngifuna imali yami ungasakuna nkinga ngifuna imali yami no lokhu njana mfowethu angithi uthi imoto yakhe ikhona le asambele uyothatha imoto ngifuna imali yami angisayifuna kwa imoto yakho ngifuna imali yami Wena umnike kanjani imoto efile? Wenzeke. webafo mina ngiyadayisa ne bonke nje abantu bayazi ngidayisa imoto mina imoto ezindala mangidayisa imoto ezindala ngeke ngikudayisela imoto ngiyakutshela okay inale problem so bafo if you interested ithathe khona enjalo wayithatha mase ithathile wathi Asimnike ithuba. no wathi hayi bafo ngisayilungisa uthi kwafika amaphoyisa ezofuna imoto ngakutshela bafo Iphepha amaphoyisa why did they not take that car if it was a ungani stolen car? unganikezanga amaphepha No, I've been webafo. following you for the past 2 years Okay webafo mana Phendula ke umbuzo, mana ungani wanginikanga amaphepha emoto mana ngokuthi ukunike imoto? imoto yami kufanele ukuthi ihlale kuyo isikhathi eside kangaka Ngibuza. mayiqeda lapho Ayikho kimi. mana ke ngasho Asimnike njalo indlela. okay webafo Asimnike indlela, mina kusho uthini uqonda ukuthi kahle? ukudayisela imoto engenamaphepha uthi Aphi? uthumele ngamaphoyisa kanjani aphi amaphepha emoto right now iphi imoto right now uthathe ayithi usungayifuni asenze nje asambeniseni like uthi nemoto angisayifuni ufuna imali yami asambeniseni ngifuna imali yami Mana ke mina. lehle zikhona imoto yakhe namaphepha Ngifuna yonke imali yami. Awungizwa ukuthi ngithini mina kahle. no mfowethu asingaphikisani No. nathaba ngeke ngiphikisane Phela manje uphethe i-letter of attachment manje. hayi ku right Yeah. Ku-right. So maku right wena thatha kongokwakho lana ke umnike imoto ayi attach. Mawutshona ku right. attach in Imoto phela la ngisho manje zo-attach phela thina manje. So wena attach ukuthatha isicabanga ukuthi kulingana leyo mali leyo. So wena mawuthi ku right ke hayi ikamera yakuzo asinankinga. Khipha amabhantshana wakho ke la sithathe imoto thina anginawo ngoba amabhantshana mina sinike isikhiya ke bhuti ke. anginawo amabhantshana mana le moto ilingana naleya moto leya Ingakho athi yena nginike imali yami. angeke azayithole bafo wena mana Angisathola le ex- bafo Until azabe udayisa imali imoto wena umuntu uthatha imoto yakhe ibuya seyifile wena umuntu umrefund full price Okay, refund i-full price. Umrefunda malini? no ngifuna ukuthi kusho wena bafo Ngithi mina ngokula. kuwe refund i-full price. Family, let's be honest about what this really is. This is a convenient excuse designed to escape responsibility, because it conveniently ignores the fact that a car breaking down mere hours or days after a sale strongly suggests the issue existed before the transaction was finalized, whether the seller was aware of it or not. And what does the seller do next?
Exactly what we've seen in almost every one of these stories. He starts playing hide and seek, avoiding calls, dodging accountability, hoping that time, frustration, and exhaustion will eventually cause the buyer to simply give up and accept the loss. This is such a common pattern because scammers and dishonest sellers rely heavily on the assumption that most people don't have the time, resources, or persistence to keep chasing down accountability, especially without legal backing or support. But kodwa umrefunda malini enoma umrefunda at all. Hayi, i-customer lami leli. Khuluma phela. Kunemali esibhekene nayo njengamanje, but ngeke ngimnike bafe full price. Abafone uya. So wena mawuthi imoto ayilungile uyisolani manje kule simo lesi iboyile ngaso kuwe bafo phela mina imoto uyithatha ihamba. Mina ngimdayisela imoto ehamba. Asikhulumeni ngemoto ehambayo masikhuluma. Singakhulumi ngento emini. so manje Ayena akahambe yazi bafa senze njani? Akahambe emotweni afika edume. Bese ngimayiduma akuna problem. Bafo kuyafana. manje le moto ize ngani Bafa ngudlali mina. Awukwazi ukuthatha into yami inikeza ihamba. imali yami futhi. Ngiphume kuyo. Awukwazi ukuthatha imoto yami ihamba. Inikeze it's been 2 years ngigijimisana nawo. 2 years. Ngicela ukubamba. so wena imoto mayiza ku ize ikutow truck noma ihambele Ngibuse ku tow truck. manaka Okay, so ngaphenduke Kade ku-tow truck. why ibisinga start. Nakhona mangayivula ibhuthi yakho namabhethi akho ithenge intambo ibingasa start bengazi ukuthi iwaye ngasa because I didn't call the mechanic because bengifuna iphepha le moto ukuthi mengiyilungisa le moto because wangitshela ukuthi ayisebe iyahlupha. Noma ngingakwazi futhi uba igama lakho Mr X uMr X. Buka ke baba. Mina ngisebenza ngezimoto ezindala. Uma ngabe ngisebenza ngezimoto ezindala ibusiness yami leyo ngidayisa khona kunjalo. Akusilo lonke icustomer engizawufike ngelijabulise umfowethu wathatha imoto enjalo naye saze nganento ethi bafu awuthi imoto ngiyizame ngibona ukuthi lo muntu uzoyikhona yini electrician ukuthi start na sirisela imoto after ukurisela and then uthole refund yakho. right ke nangoke manje ukuthi akasayifuni ngimoto wona uthi wona okay anginankinga ke la kodwa manje ngeke ngikwazi ukukunika iprice uyazi uba for njenge client yami ngathini ngathi baba nginayo mina imoto ehlezi ey project cela futhi ukuthi uthathe iproject le ungithophaphi Ngavuka. Uke wayiletha? No. uyazi wathini ngathi mina bafa sehleni soyilanda imoto Nobani? Utshele mina. Akakhipha iprovision athi ungitshela ukuthi seyilanda. uzongazi ke manje ngithi mina kuwe mina Uzongazi manje ke uma manje. ngabe imali ayiphumi ngiyayithatha le angeke azawuthole lo 51,000 uzothola malini angithi lokho ke ngifuna ukuthi sixoxe ngakho njengabantu okanike madoda okungukuthi uthini kodwa ke angeke ngikhulume la mina indaba zethu mina ngithi qoqani indaba kamali mangabe imali yaphuma manje ngithatha amakaro wami ngihambe naye imali ikhona akusiyinkinga uzoyithola imali Akayilethe phela. uyazi ukuthi yena kashi amount ukuthi okay bafa sivumelane ngalokho sivumelane ngalokho silungise lokho mina ke vele ngirani loss ngoba lo into ebhlungu ke ngemnika imoto yami ihambe buya isahambe akunankinga kodwa vele ihlezi right bafo yazi ke ngisebenza ngezimoto nakokuzayo elinye iclient imali fe imoto eyani hayi kame bafo kusho ukuthi sisazosebenza phela ziyafa lezi imoto umile mina zokulada mina ngeke futhi ngidinwe so mina manje ngizonika u5 minutes nivumelane ngeprice manivumelane uvule iapp athumezele imali ngithatha amakamera wami siyahamba ongenani ngishayisa isipani mina ngine only 5 minutes was it a stolen car Dokozo, that is not the point at this point. Into engisho ukuthi le time ngithatha imoto uvuma ukuthatha imoto in the condition beyikuyo. Ubunganginiki ngana amaphepha for the past 3 years. 3 years. 3 years. Askis buff. But ke ngikwatile nampo. It's been 3 years ngigijimisana nawo. 3 years. No bafo into engayisho ukuthi ke I'm willing to do that. I am willing to do that. Mina bafo kunemoto nginazo eningi. Okay, nginikeza imoto ke asibiza X unikeza imoto le ekhoyo uthi khona right. Nemali futhi ngizokunika mangabe kufuna imali awumuzi ukuthi uthini kuqala yeah ngiyalunga madoda le ndoda le le ndoda le ngicabanga ukuthi nginike imoto isihambeni siyeni khona lapha emotweni imoto bande angazi sofika sibheke lesikhala khona uyibone ziningi madoda khulumani iBM iToyota iTesla uthi zikhona ziningi. This man doesn't give up, and he brings the issue to Mr. X, and this is where real justice finally starts moving. The team locates the seller,
And instead of allowing excuses or avoidance tactics to continue, they lay out the only fair resolution possible in a situation like this. Pay back the money and take back the broken Jaguar. And honestly, family, this is the simplest, most logical solution to this entire dispute. If the car wasn't functioning as promised almost immediately after the sale, then the transaction itself was fundamentally flawed from the start, meaning the fairest outcome is reversing the deal entirely. The buyer gets his 50,000 Rand back, and the seller gets his broken vehicle back to deal with as he sees fit. Now let's address the criticism here directly, because this needs to be said. The excuse of "it worked when you took it" is one of the most overused and frankly lazy justifications. So angikho uzofika khethe khuluma imoto ezikhona imoto bani leyo imoto ezikhona khuluma uyokhetha phakathi kwayo abafozi ningakhulu imoto enginazo iphepha likhona angidayisa imoto engenamaphepha le benganayo. okay awumkhombe lapho ngiyakutshela Mkhombe ke imoto awumkhombe lapho ora sibambele ex makaletha le imoto uzothatha le moto yakhe. That's it. sibambele Yona le. and then uzoza ngaleyo azoyikhulula la Azoyikhulula ke. Umelana madoda manje mangabe sekuthiwa usayithandi ke Lo angithi uzokusedela ithombe uthe eziningi ngithi. udayisa ngeyithombe ithombe mabathumezele ithombe manje ihlezini khona mina bengithi lo mfo akeze endlini ezobona imoto Angeke endlini yakhe ngiwenzani endlini yakhe. Angeke. cha futhi angithi uhamba nebandla nali ibandla lakho asambeni senendlini futhi ufika ubona imoto ubone ukuthi ufuna iphi Wayangakhona ukuthenga. wena usufuna imoto manje awusafuni mani cha manje aweke ungidisappoint manje nawe anikhulumeni indaba yemali kuthumezela imali ngithatha amakarami ngihamba ziningi imoto ezingimele please 5 minutes okugcina bafethu asibanike lo umunye ku 5 minutes hayi ufuthi Njalo ngifuna iphele. Ngifuna iphele 51,500. bafo bana seqinisweni Ngifuna uphelele. iba seqinisweni 51,500 gram uphelele. That's it. hayi Ngiyawuphela into engifuna ku. 3. Hayi. ngeke ke bafimali egcwele Asambe guys. angeke ke bafo uma kufanele bafo leyo asambeni silwe ngenye indlela ngeke ke impela le Iphindele. cha imali ephelele ngeke uzuyithole mfowethu otherwise uthatha imoto yakho mina ngiyakuwayinethenga ukunike Thatheni imoto sambeni. uphi akeze kuze ukuthi uthini no mina bafo ngiyakutshela njengoba besikhulumile Uthini? wena bafo ngikhuluma nawe wathini Ngathi kodwa enye imoto ngizotop up. wathi ngibule ku40 Why so ufuna ukuthi ipoint lelo olukhuluma kube yilelo man bafo Why ufuna awusho ngithi no bafo if prove ukuthi ngishilo. oh just because Ngiyabuza. mina ngebhadi ke Unenkinga X. no yenza kanjalo mfowethu Okay, it's fine. yayithathe ba Asithathe imoto sambe X. kanjani ya mana ke yazi ukuthi le ndoda sivumelana ngani Hayi. ubaba bafo mina ngicela ukukhuluma nale ndoda ngoba sasikhulumile nangemali wathi ubafo okay mfowethu nginike malini u40 usho ubaba ngathi mina hayi bafo ayinankinga sizobona senza kanjani from there kwavela imoto ngathi mina bafo kwathi why ungathathi imoto wathi bafo I'm willing to take le moto ngitop up ngocash ngathi mina okay kunjalo sifika nje kuleli point mina naye sinendaba ka40 so njengamanje mina u40 engawuthola le 51 ayingeke manje wena indaba ka40 uyizwa kahle Imali emphelele next week imali emphelele futhi. okay manje Ufuna iphelele. phezulu kwalokukhala lokho akubeka yona ukuthi cha Okukhala anako. le moto lena 3 angafuna ukunikeza iphepha lemoto ufuna bekafuna ngilungisa imoto engana phepha the next thing besayifuna back like he did. okay ehlisa umoya okay angikhulume naye endabeni ka45 akuthumele bese siyivale yonke le 50,000 siyikhiphe nje ecourt ngifuna 50 amphelele. Ngifuna nje imali emphelele. Unayo lo bhuti. Ubhoko 80,000 ngibona phela. anginawo bafibali unayinyo anginawo ya unayinyo Ngena ku social account yakho uzobona. Please kabi lo. anginayo imali angisebenzi asimile ku45 ngoba vele le contract baby so wena umthumezele u45 keep account bafana ngino no ngine account ye FNB njalo yo Capitec ngizomenzela enye ngicela ukuthi sithathe ucash uphethe manje cash cha ucash awubengeke phela ngihambe no cash kodwa ucash ukhona Ukhona.
asihambeni siyeni naye. In secondhand sales, especially in the used car market, and it needs to stop being accepted as a legitimate defense. If a vehicle fails almost immediately after purchase, the burden of proof should lean toward the seller demonstrating that proper due diligence and honesty was involved in the sale, not simply washing their hands of responsibility the moment money has changed hands. The educational lesson here for anyone buying a secondhand vehicle, especially a higher value car like a Jaguar, is critical. Always test drive the vehicle thoroughly, ideally over a longer distance and not just a quick drive around the block. Request a full mechanical inspection from an independent mechanic before finalizing payment. And where possible, get any promises or claims about the car's condition documented in writing or via text message, so there's a clear record if something goes wrong shortly after purchase. This creates a paper trail that makes it much harder for a seller to simply deny responsibility later. Unless ATM. Kuyafana mfowethu ngeke uze udraw. Ama-account ayagcina ko-5. Onke ama-accounts ayagcina ku-5,000 kudraw. Manje ona. Uyazi la ngibona ukuthi singakhona kuphi? Se-airport. E-airport ngizokhona ukuyikhipha. Kongukuthi wena manje uthi uzomnika malini? Ngizomnika u-20 bese ngimdrawele le. Ngimnika u-cash. Nasendlini futhi ukhona. Uzodrop Mana kanti kwalapho ukuthi uvese umtransferele. if sisazomile Lapho ke manje ke Imali kwi-account yami buka kunamalini. Cellphone number. faka i-cellphone number yakho ndoda. Check lapho. Ucheck lapho. Ungene malini? Khuluma ndoda ngikuzwe. 20,000 sashota Ingenile i-20. 20,000 So manje uthi siya endlini silanda 25. Right ke uzogibela ngapha, mina ngigibela ngapha ngishayele. Siya endlini ku. Sondela ke bafo C5. Right, uyasho ke manje uthi imali ingenile. Manje uzizwa kanjani bafo? ngijabulile ex ngiyabonga ngisizile kakhulu. It's been 3 years ngigijimisana nale ndoda. Right ke amagama akho kuvala lapha yana. No, thank you so much to X3 and the whole team. You guys helped me so much. It's been 3 years ngigimisana ne 50,000 yam but Mnandi manje. ngigrand. Right, amagama akho kuvala. Ama-fans wakho uthini ngawo? Hey bafowethu. Sesivala nje nale ndoda besinokungaboni ngasolinye ngokwebusiness ke. Kuba njalo ke bafowethu mawusebenza ngabantu izinto ezikanje ziyenzeka kodwa ke ngicabanga ukuthi bafo right manje right bese bafo ungathi imoto bafowethu ngiyadayisa imoto kodwa ngale kwalokho Thame ayidlule mfowethu ngiyabonga nene exposure usinike yona siyathemba ukuthi kukhona okuright okuzokwenzeka ngalokho kodwa nje intokozo khazi khona bafowethu yonke indawo asivali. Alright, ngicela ningiphumuleni ngaso ngiva. Ola mzansi, ngike ngathi ukuthi mina ngomavula valiwe irame emlilweni ifishe emanzini ngikuvumbule noma bangathi kuphi. Ngisuka fresh from iback story. Mangiyisho le ndaba lena ngathi no iyangishisa. Yes bangishaye ezimnyama normally ngise officeini kodwa manje maqoqa ukuthi manje ngigijima This story really reinforces something we say often on this channel. Sellers who genuinely stand behind the honesty of their sale rarely disappear or dodge accountability when issues arise. It's usually only the ones who already know something was wrong from the beginning who choose silence and avoidance over honest resolution. That's it for today's commentary, family. Drop your thoughts below on how buyers can better protect themselves when purchasing second-hand vehicles. And I'll see you in the next Infinity Breakdown.